Shuthi yena nje uzongihlaba kanye adlule noma kabili. Awesoli. Mina. Cha. Ngoba naye khona ayitholile. Khona kutholile and namandla ami ngiwashela ngimphele ngimenzele isitsha lento umfazi angayenza ekhaya. Yabo? Izinto mina ade ngizenza bengenza izinto edlule umfazi wakhe. Kodwa engeke azangishade ekugcineni. Hayi, asambeni lo. Ngindwa ngiyakhe nje ngumati. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu indoda ayikhali nihleli no-Low Star. Namhlanje sivakashele ubhuti wethu othi naye unodaba lakhe afisa ukuxoxa. Sawubona njani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Ubhuti bani? Igama nguzamile. Uzamile isibongo? Isibongo nguzola. Uzola? Yes. Okay. Uzamile uqhamuka kuphi nendawo? Kwenze njani? Ngiqhamuka e-Eastern Cape mina eSajonis. Okay. So udaba lakho uqala kanjani uzuyithola ukuthi uhlukumezekile? Ukuhlukumeza kwami sisi ngayasuka ekhaya kumuntu ozozama amatoho eThekwini. Okay. Ngishiye umama ekhaya nengane. Owesifazane. Mangifika eThekwini ngazama amatoho ngifikela kubafowethu abanye ebendibazi ngasekhaya sebengalabona kudala. Hayi ngifike sihlale kube mnandi bangizamela itoho ndingene etohweni. Okay. Sebenze ecompany. Tema ngisebenza ecompany after 6 months ngathola intombi la eThekwini. Okay. Kade lo 5 months ke ekhaya kuhamba kahle ngithumela imali kumama wabengane. Kuthe after 6 months shuthi umama uyabona uba ngeke akusafani nasekuqaleni sekuyashoda. Manje nala kusekuyashoda emalini ngibale kuyitori engekho nami ngoba yabona mase yangibona manje uba angisenzi njengangobe ngifike eThekwini. Hayi ngithi hayi benginamatyala ini ngikhokhe izikweleti zemashonisa kanjalo. Kanti imali ngiyinikeza lo ngihlala naye. So manje lo usuhlala naye usisi uqhamuke kanjani? Nibonana naphi senize nihlala ndawonye kulo 6 months? Lo ngihlala naye hlangana naye e-workshop. Okay. Hayi sibuzane kube mnandi. Nike nama number phone. Kube right. Hayi ngidlulisa isonto elilodwa ngimthinta hayi bo angisakwazi. Hayi asihlangane kuthini. Ungiphathele ukuthi nokuthi hayi ngiyithengeke lento bayithandayo. Okay. Thenge lento bayithandayo siyohlangana khona lapha ngase-workshop. Phathe lo plastic afunayo bento ayifunayo ngifike ngxi ngilime nje 2 minutes aseqhamuka. Kanti kade ehleli uyangibuka ngihleli. Hayi ngempela afike sisi wami yaphila yabe right. Udaba luthini? Fa mina nawe hayi angabe sokolisa avele aqonde ngqo endlela angene. Hayi ke lapho hayi kube mnandi sidle siqede. Kusho ukuthi kwamaplan ami bengivele ngiplana ukuthi ngizoyomkhombisa la ngihlala khona. La uhlala khona. Yeah. Hayi ngempela angabi nankinga usisi. Qede ukuthi ukudla siphumule nje kancane siphume siye endlini. Mangifika endlini ayabone kube right. Hayi ke ngimphelezela goduka athi hayi ke sobe sihlele usuku ukuthi abe nami la endlini. Hayi ngempela sihlela usuku after 2 days abe khona. Abuye futhi. Yeah. Ekuthe kuba khona kwakhe first day ngakusasa sigqibela ukuthi uzovuka ahambe. Washiya ijacket. Okay, wayikhohlwa noma wayishaya amabomu? Ayi ngithe mase ngibuka indlela enza ngayo eshiye ngabomu. Oh okay. Yeah. Ngoba njalo mayeze wazolala ushiya something akakuthathi lokho bekushiye qala. Kahle kahle umuva in. But slowly akanikhombisi. Aloko eshile nje mafika lapha endlela ngibona yayiziningi lento kahle lo muntu kanti ngempela ithini into yakhe. Yeah. Hayi ngiyibone lento ngithi hayi hlala mofuna ukuhlala. Ungabuloku isokolisa.
Oh, hlala ngifuna ukuhlala ngoba vele nami ekhaya ngiyaya kodwa hayi njalo. Mhlawumbe nje akudlulisa u-3 months. Mase Yabo, uyagoduka. bese ngiyagoduka. Ngalana futhi nami ngiyamjika umuntu ozongiwashela futhi. Okay. Hhayi agcwale ngamsisa ahlale endlini. Yeah. Hawu. Ngingazi unkosikazi uba kwenzakaleni okanye uve ngabani. Kusemsebenzini. Ngishiya lo sisi endlini. Isithanda sami lesi. Kuthe mangiza ngibuye emsebenzini lapha ngabo 5. Kumiwe lapha phambi komnyango wale ndlu ngiqashe kuyona. Kumi ba? Kume abantu engingabazi ngokungisizayo. Ngiyababona laba ngihlala nabo la. Okay. Khona laba ababili ngingabazi. Ngisondela, hayi mangisondela hawo. Inkosikazi yami nje le. Hawu. Uthi angijiki, uthi hey ngibona sebeyangibona akukho into engizoyenza. Uzefike qathatha. Manje ke inkinga ngishiye lo endlini. uMakhwaphendo ngimshiye endlini. Oh. Shuthi bamtshelile laba abakhona la ukuthi khona umuntu lapha hayi sunokha mlindela eminyango uyabuya vele usemsebenzini. uMakhwapheni uyazi yena ukuthi unonkosikazi ekhaya. uMakhwapheni phela uyazi uba nginonkosikazi ekhaya ngamtshela. Oh, so uya-understand. Uya-understand. Umuntu ade engalazi udaba unkosikazi. Ulo umama lo. Okay. Usefikile qathatha kwenzakalani? Fikile qathatha nami angikho ufikela ukuthi nje utholile ngendlela athole ngayo uba ndenza nje. Bamphelele nefika sehamba nomunye ongale kodwa ongekho la yadini ongale umakhelwane. Sephelezelwa uyena. Caba uduke sekufushane sefikile. Hayi wamthatha wamfaka eyadini. Hayi ngempela mangifika hey uyena lo mayingane. Hey. Hayi ngifika nje ngibingelele. Bedlula inhloso yami kuba ngikhiphe lo ngewindi. Angene engekho. Bedlule ngene ngaphakathi ngibeka isikhwama. Hayibo ubonele eminyango uba nawo mayingane. Hayi ngizuyele ngamadlela uba nguyena mayingane zakho kodwa manje bengizophuma ke. Ndithi mina nali iwindi nje ungaphume ngewindi. Ungakanani umuntu esikhuluma ngaye? Utonqa encane nekwazi ukuphuma ngewindi? Hayi bakhona abantu besifazana bemizimba emincane. Oh nomzimba omncane. Oh okay. Isilenda. Hayi ngempela kusho ukuthi naye ke lokho khanga ukucabanga. 1212 hayi. Ngcono vele nje bese ngivele ndazi manje ngiboshiwe ke manje. Bangiceleke laba sihlala nabo emakhaya uvele kancane. Vele. Awu phela wangathi awuphuma endlini uma ingane umbonanga ngijayi ngiyambona. Ngisalungisa. Awu lo muntu la endlini kanti sonke isikhathi nje la endlini. Ayi kusho ukuthi hayi nabo bathi ayikho into ezokwenziwa. Abavele bazane ayikho into ezoyenza. Ngempela angene lo uthe mayingena endlini wema wabuka uMakhwapheni. Hayi wathi bye bye kumina. Manje sokusho unkosikazi uthi bye bye. Yeah. So akakulwisanga. Kangandwisi. Wavesana wathatha into zakhe. Akathathanga kwanto zakhe vele bengenanto ibilapha. Ngoba yena ungumuntu ositike ekhaya isikhathi esiningi. Okay, uthini uMakhwapheni at that moment? Makhwapheni uthule phela akazi noba uzoqala ngalithini. Akho nto futhi ifuna yena kulento. Lo ufike nje umangane wabuza hayibo. Kanti kunje la? Hayi bye bye. Uphuma nephesi yakhe. Wahamba. So manje wena uhlukumezeka phi ngoba wena phela isoka la lamanyala? Ekuhlukumezeni kwami. Uthe mayifika umama wengane ekhaya. Wathatha konke kwakhe. Abuyela kubo. Nami manje sengizwa ngefoni ba hey uma kaMthembeni uthathe konke kwakhe. Wahamba. Okay, so ikuhlukumeza kanjani leyo nto ngoba phela wena ngithi omonile la? Yimina omonile. So manje why uzothi ke na wena ohlukumezekile ngoba umuntu ohlukumezekile la uma wengane yakho? Mina apho ngihlukumezeke khona ngihlukumezeke kwelami side ngokuthi ngibe lo uMakhwapheni asengishiya kanjalo naye. Oh, Sengiphelelwa ngumsebenzi phela. uMakhwapheni usehamba ngaliphi ke yena? uMakhwapheni uhambe nama ngiphelelwa ngumsebenzi. Akhange kube u2 months uma kaMthandeni ehambile. Ebuyele ekhaya. Sebenze inyanga eyodwa. Kwesibili
waphela umsebenzi. Umsebenzi uqedwa yini? Uqedwa ukuthi kuyantenga vele noma buvele uzophela? Hayi ikhampani iyamuva. Ikhampani yamuva. Yeah. So wena umuvanga ngani nayo inkampani? Ikhampani angazi bakwenzakaleni ngoba ngavu kwafika indaba yalo ngihlala naye ukuthi manje uzosala eganga la. And manje le company angisazi ukwenza ngayandlela bengenza ngayo uqala yokuthi bekade besinika 2 weeks ugoduka. Manje basitshelile ba manje abasazi ngoba kusekudeni and i-transport kuzoba yabo mase sibuyele ekhaya bazosishiya la eThekwini. Yeah. Into egibele into emakhaya emafama. Yes. Bona bazoshiya la eDrop. Manje akusazufana lapha yabathe kuzoba 1 month. 1 month. Yeah. Okay. Impendulo yakho akasuthi ngikubuza ukuthi ke nawo uhamba ngani inkampani uthe wawusaba ukuthi uzoshiya umakhwapheni wakho asale ganga. Ngoba ngibona lesikhathi sosinikwa abelungu. So wadela imali ngomuntu wesifazane ongashadile naye kubeni unkosikazi wakhe ehambile. Nokunye yona sisi angazi ukuthi njalo lo sisi lo bengimthanda kakhulu angazi ba kwakwenzakaleni ngempela. Kwenzakalani kanjani ke akhathi sekushiya? Wafike ngekho noma wakutshela ukuthi uyahamba yena? Akangitshelanga ubuyahamba. Wenze njani? Fike ngekho. Wamfice ngekho. Wabonela kwesakho ukuthi ke uhambile. Hayi ngabona endlini ukuthi uhambile. Wabona endlini ukuthi uhambile. Ya ukuthi hayi. Obekula akukho. So ngicela ungichazele ukuthi ke na wahlukumeza kanjani la ngoba mina into engiyibukayo wena wayihlukumeza. Ukuhlukumeza kwami la sithi ngithe lapho kulo mqasho. Basho ukuthi bangibekezelela 3 months. Uthe manje uqeda inyanga ka4 kwathi ayingeke. Lezi zinto phela zezokufaka imali la ekhaya. Manje manje ube ngale kwa 3 months kungekho imali uyikhokhayo ngeke. Kufanele uhambe. Kufanele uhambe. Waphelelwe indawo yokuhlala. Manje indawo yokuhlala ngiphelele. Manje nasekhaya sekunzima ukuba ngizame ngibafonele phela imali ngibuye ngoba mina uqala ngabanika uqala. Sengosaba nje kwagoduka kona. Ngagcina ke manje ngihlala emgwaqweni. Ngena ngihlala emgwaqweni. Lo sisi lona umakhwapheni washintsha ngisho ama-SIM card wafaka amanye akasatholakali naye. Bese ngihalela nje yena. Okungcono ngazi ukuthi inkinga ikephi. Mhlambe la ngidinga nje usizo lokuthi nje ngoba umqondo ubusongathi awusasebenzi. But nje wayicacisela ukuthi yena uzela imali. Ya lokho phela ukusho ngoba sekumoshakele. Kusho ngoba sekumoshakele. But if ubuka wena ke manje yini lo ongayenza ihluke? Because ukuyibeka kwakhe emgwaqeni isenzo esadalwa wena. Why ngithi sadalwa wena? Wawungakwazi ukuthi uzehlise uphindele enkosikazi uxolise. But wakhetha umakhwapheni. Manje ususemgwaqeni. Yini ofisa ngathi ke na wayenza kangcono kunalento ayenza? Sisi yazi ngizamile ukuzehlisa kumangane. Ngoba ngeke ngafonela ekhaya ngathumela abafowethu. Bacela bake bangiyele lapha kubo ngoba manje sehambile ekhaya sekubo. Abafowethu bayile lapha kubo. Kwathiwa lapha ayikho into bathi abantu balapha kubo umangane ayikho into abangayikhuluma nabo. Bafuna mina isiqu sami. Yeah, because I think yabo lo monakalo wawenza ubuhlungu nasemndenini kwakufanele kahle uye wena isiqu sakho ungafoni uyoxolisa. But ke sekwenzakalile lokho usukuphike manje empilweni. Empilweni ngiyahlanganisa khona la eThekwini. Ngisalala emgwaqweni futhi. Awukwazi ukuthi ke uzama ukuthinta le nkampani oyisebenzele uyicela ukuthi kuthathe back. Hayi le company ngeke ngazama ukuyithinta bathi no. Ngeke bakwazi ngoba phela mina ngakhetha ukuhlala eThekwini. Wakhetha ukuhlala eThekwini. Ngoba ngiye eGoli. Okay. Uthi usahlala emgwaqeni noma uhlala kwi-shelter? Manje ngikwi-shelter. Kwi-shelter. Okay, ekhaya usuke wagoduka? Ya, sengagoduka. Uvinjwa yini ukuthi uhambe uyohlala ekhaya? Manje ekhaya nginengane ngimi breadwinner ekhaya. Uyi-breadwinner. Manje ekhaya ngizophikisana ngizoba nemali elingana nazo phela manje 350 imali
eyona ngiyibheka engena kumina nazo zingenelwa ngulo 250. So uma uthi uyaphanta la eThekwini wenzani? eThekwini mangithi ngiyaphanda ngiye ngenze esezandleni i-plumbing. Oh, ne- so wenza painting. umsebenzi wezandla. Yeah, painting, plumbing into noko engisebenza ngazo. And kuyasebenzeka. Amatoho kwamanje. So ukhona umuntu osuthandana naye manje? Ngagcina ngoko. Wagcina lokho. Uyayifisa ukuthi wenza uzahluka izinto ngendlela wenza ngayo? Angizona. Uyafisa ukuthi wenza okuhlukile nalokho wakwenza? Ya ngiyafisa kakhulu sisi. Ngiyafisa. Bathi-ke angitshele umunye ubhuti ohlele ekhaya olalele lolu daba okuyiposition yakho. Ungathini kuyena? Hayi kumfowethu osekhaya hayi mina ngamtshela ukuthi ngeke angayiqali le ndlela. Ngoba manje inameva iyahlala. Ngingafisa ukuthi nje umfowethu osekhaya angayiqali le ndlela yalaba sisi. Abe ekhaya futhi eshadile. Ngoba emangibuka ngempela imizi ngangithi ngangigcina ngokuyizwa ngendaba imizi yachitheka omakhwapheni. Ngiyibone kumina ke manje. Ngibone kuwena. And uyabuka walahlela nomsebenzi. Ngahlela umsebenzi ngala. Uma ngane ngala uyena still nomakhwapheni ngala akasamanga nami manje. Yabo kuba wayengekho I think ke nawe uzokwenza i-decision engcono ukuthi uhambe nomsebenzi. Yaba engekho. Maye engekho ngizokwenza lo decision. Ungasumbona ungathini kuyena? Ngingambonga mina. Ubonga umakhwapheni. Ya ukuthi hayi wenza kahle. Aha. Ngoba mhlambe mangicabanga bengisazokuba kwezinye inkinga. More bese khona and ngingasasebenzi. Kodwa usumxolelile. Umakhwapheni. Hayi ngimxolelile. Ngimxolelile umakhwapheni. Hayi. Asithembe ukuthi ke nani nonkosikazi ekhaya uyogcina ehlisa umoya. Hayi, nami ngibe ngifisa kanjalo. Hayi asithembe. Bengifisa kanjalo. Yona izwela ke babukele emakhaya ukuthi umakhwapheni uyena wambhidlizela yonke into yakhe wayithola eselala emgwaqeni kodwa ke ithemba lisakhona ngoba uyakwazi ukuthi yena athole le yamsebenzi lapha nalapha aqhubeke naye nempilo yakhe. Siyabonga. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright, nabakashala kamenzi yapho zomlaza ngameva sibingeleleke kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika ohlelweni ke olubizwa ukuthi indoda ekhali season 2 la sixoxa khona nabantu ke sizwe ukuthi indoda uma kuthiwa ekhali mayisikhala sekwenze njani. This time around ke decide ukuthi no sasikhuluma kakhulu namadoda onke ayimela ke silande nowesifazane sizwe ukuthi mayekhulumela na iside lakhe uzoyibeka kanjani lento athini ngoba kunendoda efikela layidalula ukuthi igama layo nguZamani ithi yafika eThekwini izosebenza iqhamuka leko Eastern Cape inonkosikazi iganiwe nezingane mayifika yathola isancinza la okumakhwapheni ngolimo ojwayelekile nomakhwapheni ke bathandane naye bahlala until wazi wambamba unkosikazi wakhe uthi uyajola ubaba kaLokhuzana eThekwini mayifika unkosikazi kwahlukana inhloko nesixhanti unkosikazi wasuka wabuyela la vela khona yasala Dengwane indoda nakho ke seyiphinda iyeka umsebenzi ngoba inovalo lokuthi mayihamba nenkampani umakhwapheni uzosala eGilimkhuba eqoma ayishiye Dengwane yasala Dengwane futhi times 2 umakhwapheni wathi angihlali nendoda engenamali simlandile ke umakhwapheni sizoza ukuthi ngokwakhe yonke lento uyayazi le ngikhuluma ngaso ubona sisi Yebo njani? Ngiyaphila Ngiyaphila. awahlinela mina anti mina umgili Hayi. Okay angifuni ukuthi mhlawumbe sizasikhuluma kakhulu ngize ngikubuza negama ngoba ushilo wathi awukhululekile ukusho kangako but lento engikhuluma ngayo uyayazi Yebo ngiyayazi. umazi kanjani lo mlisi engikhuluma ngayo Shuthi nje sahlangana wacela inamba ye-workshop eThekwini ngamnika inamba yami ngifonela sadetana nje kwakuhle.
wangitshela ukuthi unomfazi, Oh. wangichazela nje sonke istory. Oh. Futhi esebenza kahle enkampanini enkulu. Hmm. Waseyasho ukuthi inkinga yakhe akafuni ukuthi nami vele ngiyasebenza. Akafuni ukuthi abe kude nala asebenzela khona. Yeah. Yabo. Emsebenzini uyawoka. Nami ngimsebenzini wami ngiyawoka, yabo. Yipi plan engcono. Ngiya futhi endlini yakhe, mengiya endlini yakhe ngifike ngisho something vele if more romantic. Nanoma intombazana noma umfana uyakwazi ukushiya noma amacici just ukuthi abuye akufonele. Ukuba romantic ukushiya into yakhe endlini yomfana. Phela ngithi uyamthanda nani niyathandana. Okay. Yabo. Just ukuthi nje noma nje whatever ezoba sex ukuthi akukhumbule. Okay. Yeah. All right. Uzokufonela hawu yazi into yakho ukuthi yasi baby sengikhohliwe. Ngeke asho uzohlala emgwaqweni uzoyilanda. Awuze endlini. Obvious. Oh, iplan. No hayi usekuyiplan. Just uthi niyathandana uyamthanda ngithi. Manje ufuna kusale something Yeah. uzofonela uzoyilanda endlini. Umuntu onganawo umuntu okutshena ukuthi yena nginomfazi first. Ngihlala la ngaround la nawe futhi nje ukanjalo vele nawe uyamthanda umuntu o straight oyikhulumelayo ngithi yabo leyo. Kodwa Okay, qhubeka. into egcineni ngoba uthene ngamlaxaza kanjani mfethu impilo inzima la ngoba okokuqala ngamtshela ubafu ngathi ene kunokuthi indaba singathola indawo yabo sakhe yabo. Okay. Ngoba oqala mina ekugcineni okosuku ngeke ngithole lutho bavela kangeza umfazi wesibili. Yabo lonto uyangidla nje ngiyamwashela. Uyangikhwela ngimwashele ngimphekele ngimklinele ngimenzele isitshe ekseni angilale nami indlela engihola ngayo leyo. Sure. Ngizomenzani mengasana mali? So wena ufuna ukungitshela ukuthi uthi wakushela kokuqala. Mayikushela leyo mfazi akayivezi. Uyiveza mase uqomile. Sithandana phela usangitshena sithandana. So ikhona into yathi click wena mayithi nginomfazi iyakuphendula lo muntu oyena njengamanje wagcina usumtreatha leyo ndlela. Cha phela ngamtreatha kahle sihlala ndawonye lokho ngidate sagcina sihlala ndawonye ngoba nami vele ngisenzele eThekwini nawo senzela la eThekwini. Ngacabanga ukuthi ngoba sengitshena vele eqala kwami ungishela asho ukuthi unomfazi. Silokho sibonana silalana angitshela unomfazi kodwa wagcina engitshenela ukuthi nginomuntu straight ekhaya. Now ngifuna ukuthola la uthi wena niyalala uyakhokha niyalala niyakho. Ngezinye indlela wena emqondweni akho sokuthi uyamdayisela. Cha. Yini bo? Okwenzakalana yayikhona inhlanhla yothando nje between yena. Ngathina ikhona inhlanhla yothando. Kodwa ngokuthi vele ngeke angenze umfazi wesibili. Yabo? Unomfazi vele. Unomndeni wakhe. Engayakho ila ekuthenini uyazi ukuthi there's no way to ngoba umfazi ngamila. Yeah, naye. Ayisekunqumela phambili mina naye. Yabo kuphela ukuthi siyasizana naye uyangisiza nami ngiyamsiza. Manje esenganalutho ngizomsiza ngani? Since wazi wena ukuthi unomfazi. Nawe wawunayo umuntu osecele noma wawumi kuyena nje even enjalo. Kahle kahle wangifica ngimile ngi-relationship. Ngisingle nje vele. Nami ngihethele la ngihetheke khona ngisatha ngisayiqoqile ngizama ukuyicheck phela uma uneyinkinga uthandweni fa uqale ungabuka inkinga yakho nomunye umuntu uyiseshe nje wena ukuthi kahle kahle yini inkinga engibhekene nayo. Sure. Before uthatha step. Manje mase ngifika nakulesi step futhi engikusona namanje kuhambeni kwesikhathi sesilalile kwamnandi hawu futhi usenomfazi useneyingane ubaby. Hayi ngeke. Hayi kusho namanje la ngisazogileka la. And yena uthi into emzisa ubhlungu kakhulu into besehlala emgwaqeni nje wena thina sekutholile sekufuna sakuthola. Yena kodwa akakutholi. Wena nahlukana naye mhlazane ephelelwa umsebenzi wathi wena isekho into ongayenza ngayo. Amazwi wakho lawo athi yena asho wena. Ikhona into kanjani? And why ungenazolo ngalendlela ukuthi umuntu usombona ukuthi asenalutho the only option abe nayo wena bese umlaxaza nje. Just like that. Mfethu semhlabeni la oqala ngizele ngineyingane. Uyabona uma kuthiwa umuntu ufika umtshela umuntu esilisa. Oqala ngumakhwapheni lizo lelo gama indoda izokutshela ukuthi nginomfazi. Oqala nje. Nomfazi wami. Wena umakhwapheni uzofona thula. Kodwa lo mfazi nje wanabanjwa naye wahlukana naye. Awusaboni sekuwena wedwa. Noma mhlawumbe wayebuya akhala ngomfazi wakhe phambi kwakho.
Indoda phela vele menomfazi lobolile yohlezi nje ihleli iyabona ekhaya. Kwakhona lokho isicefe. Ngizokutshela ngomunye umuntu osifazana ubumfazi. And ubuhlala naye nokuthi into eyadala ukuthi ngize ngimshiya-ke ngimshiye ngoba senganalutho naye sephelele umsebenzi. Ingoba ngamtshena emsebenzini kuthiwa abahambe nomsebenzi. Yes. Bohlala khona. Ngathi mina sithando sami ngoba nami ngini ngala. Mengabe ngihlapha ngama-weekend, Friday, move on lapho. Sifuna indawo for renting. Ngolihlala emsebenzini. Ngama-weekend sisiphusha nawo. Monday mina ngiyagqibela ngiza ngala. Yezwa lona wathi nje hayi ngeke wara uyamazi umuntu-ke vele mesuke angazi ukuthi wakwenze njani. Wangakuvuma lokho. Ukuhambisana nalokho wasungcono ngavela yena uzothola omunye umsebenzi. Lalela. Uzenzela akakhalela. Khalela uzumekile. Shute ngadedema nje onendaba. Hayi bowakithini? Hawu sis. Kanti ziphi inseke? Inseka zomuntu ozenza yena. Kodwa ubelala nawe nje nithandana. Nami ubelala namandla inkomo yami. Yebo. Manene angicela ukuyivala la okwamanje mhlawumbe sobe sikhulume ngalolu daba siqhubeke nalosizo ukuthi mayisekhona yena ubhuti usisi bazokwazi ukukhuluma ngoba okwamanje akezwani lutho. Salani kahle kwamanje. Ayisesibuyile-ke babukeli be-Black Life TV. Sichaka. Mfowethu ukahle. Ngiyaphila wena? Hawu yazi bese sasazela into esiwayenza. Hayi ngathi kuyindoda ayikhali ziyabuya nje. Yabuya too much into igaxa ingaka isigaxa after Hayibo, isigaxa siya relax. hayibo. Ngithe ngibiza noma uzothi kuyi-manager kancane. Usungenza umuntu omubi ngiyekubona ama-comment section kuthiwa ngiyajajana bakithi. Kanti nami ngisuke ngifuna ukuza i-story ngingamisayo ukuthi-ke isikwenzekaleni. Hayi jaja abantu ngala ukuthi siphume kubona. Sanibona. Yebo sanibona. Siyaphila bona. Siyaphila kunjani? Hayi siyaphila ngani zakwethu. Ngiyacabanga ukuthi siyakhuluma nanohlukahlukana ubhuti bengaze ngimbone mfethu uyaphila. Ngiyaphila mfethu kunjani? Sikhona. Mhlawumbe ngoba nakho senivele nabalana nobabili yazi story about omunye walahlelwa unkosikazi wasalo makhwapheni. Ngicina ukukhuluma nawe ubuwotho ubomvu uthi wena usangithume umuntu ukuthi akalaqaza umsebenzi. Nangu ubhuti ukhala ukuthi akakutholi-ke manje useyafisa ukuthi engakhuluma nawe ubuyela. So ilona khwapha leli. Ilona khwapha leli. Upresident wabantu besifazane. Upresident Hayi wamakhwapha. imbokodo le. Imbokodo le. Hayi oqala ngagcina. Mina Sichaka ngike ngakhuluma naye uZamani, ubhuti uZamani. Hayi mangisiza istory sakhe, hayi ngisangabe ukuthi imbokodo yavesana yadlala igame yayo yashaya ikhona. Ngoba angimsoli. Umshaya ngenqali. Angimsoli udadewethu la. Yeah. Angimsoli because ubhuti la uyasho ukuthi-ke wayemtshelile ukuthi unonkosikazi. Oh yeah, yes. And umakhwapheni wavuma ukuthi uya-understand. Shuthi phela makuphela umsebenzi kwakuphela i-understanding. Kanti mina mangikhuluma naye akuveza ukuthi a second ubhuti emthetho unonkosikazi, second la aringa khona enqondweni nakho ukuthi no la siyalala ngiyavuka uyangikhokhela siyalala ngiyavuka uyangikhokhela just like that. So bhuti uyazi uZamani? Futhi. Uyazi bhuti uZamani uthi usisi? Ya-ke izonto ikhulunywa kusisi wami. Uyazi ukuthi-ke na the day umtshela ukuthi unonkosikazi wayebonile vele kusekumdlalo lo. Kanti awumtshelanga day 1 ukuthi kanti unonkosikazi? No, hayi ngimtshelanga day 1. Awumtshelanga day 1. No. Wena dadewethu awusumthanda ngempela? Ngathini ngoba wangifica ngivele ade ngihleli Lonely. alone nami futhi naye uyedwa uhlala yedwa endlini yakhe. Nami ngifike ngishiya amacici ami bengimvashele ngishiye something naye uyakwazi lokho. Ngiyazi vele ukuthi wengeke athi baby ahlangane emgwaqweni uzowathatha. Vele nami ngidinga umuntu ungithola ngisingile ade ngisayibuka ukuthi ene ngoba kuhambi kahle empilweni. Mhlambe sometimes uma umuntu ku-relationship moneyinkinga awuqale uthathe nje i-break okuyibuke nje nawe nje kancane uyintombazane yakwenu ukuthi kwenzakalani ngawe before umuve on nempilo. Kanti ngizothi mengithi ngimove on nempilo yami nakhona futhi we ngizoyithela inkingeni ekugcineni ngabona ukuthi igame ukele esendlala ngami ngoba uyangilala 1 ngiyakuphekela sengihlala nawe ke futhi and ngi-understand ukuthi unomfazi unomuzi uney'ngane. Mina usho into yami ayisekho kahle kahle and futhi nokuthi usayi mhlampe and nala wangakhona imvelaphi yakhe
akuvamile ukuthi ube nesithembu njengangakithi ngakithi iyamukelile abafazi abawu-3 4 yabo and akayikhulumi leyo ukuthi ngakucuphisa cha yabo. So uyamuzwa Ya uZamani ngiyamuzwa ukuthi uthini? ngiyamuzwa. uyazi Uyamuzwa. naye Oh, so uyazi naye. ehe So awumhlukumezanga. You were clear wena. yebo nokuthi futhi ngithi akafuna indawo ngasemsebenzini kusuthi nami ngama-weekend ngingasebenzi ngizoza ngakhona yabo wabona ukuthi mhlampe ngiyamblafa understand Ima-ke- wangafuna ukusuka kumina. Imasisi uthi athola indawo ngasemsebenzini akhathi inkampani move. Yes Yazi utheni kumina? Ngithemba. Uthaka uthathanga lo msebenzi ngoba wayefuna ukugada wena. Kanti Oh, wena no. wathi ke nangimuve futhi. Nangu Zamani. Zamani qamba manga. Hayi. Qamba manga sisingeke. Amanga lawo. Vele icala Okay. lu vele icala luwuthiko ngesizulu Shona angazi. Zamani wenzani kanti kwenzakalani? Lo sisi lona ayithe ikhampani mayithi sihambe sigoli. Ofunayo. Akahamba eGoli befika irentele eGoli. Ngabona ukuthi hayi vele umsebenzi uphelile ngoba azakube mina ngedwa owashiyayo kulo company. Most nje sasala la eThekwini. Ngoba manje siyoqasha lapha nje rent yakhona ibalwa ko-2000. Esathi hayi ngeke. Mina ke futhi kubuye kufike lokuba lo ngizomshiya nabani. Ngoba phela manje Iqiniso ukuthi wena wayeke umsebenzi ngoba unovalo lokuthi ethola abanye. ngangitshela uba vele naye mhlawumbe uzothi hayi no awuyi lapha. Wanganqabela. Mase ngibuya ngimxoxela ukuthi hayi manje lapha bekuthiwa senze 1-2. Mina ngithe mangibuka ngidecide ukuthi angihambi. Akumina ngedwa. Wathi nawe uye kumsebenzi. Ngithi wena kanti ubuzohlala ubuzokwenza njani? Bangihamba la. Ngoba phela le ndlu manje kusho ukuthi indaba yayo iphelile ngami ngokurenta la. Uzohlala ke. But sis ubhuti uZamani uyakugxeka ekutheleni wena ngesikhathi elahlelwa umsebenzi noma kuphela imali wamtshela inhlamvu ezamehlo nawe ukufihla ukuthi wawungeke uhlala nomuntu angasenamali. Mawucabanga leyo nto leyo ngoba phela uyayivikela ngokwakho ukuthi wawuhleza umtshela ukuthi akathola indawo okungeyakhe kodwa engakwenzi. So ukumlahla wakubona kuyi-best option. Ngoba ngathini umuntu ufika umtshene mfethu nawe sisi nabalaleli ngathi bayizwe ekhaya and lento ngicabanga ukuthi nabo balalisise kahle abakula ma-relationship okubo umakhwapheni yalizwa lelo gama you-roll on okokuqala ekugcineni wena uzotholani ekugcineni kosuku le ndoda yomfazi enomfazi wayo yini wena uzosala nayo ngoba even noma kuthiwa siselokishini elokishini bekeke kuthiwa ngathola isite sakha naye ngoba usebenza kahle. Yeah. You understand? Yeah. Sakha umjondolo bengeke ngimxoshe umjondolo. You understand? Bengizomnika noma ngazi usakasana lutho ngimnika i-room eyodwa ahlale ngoba ngumuntu kwaseqaleni. Kodwa ngenza izinto zami ngithi kodwa wena hlala la ngoba ngiyakwazi ukuphilela nawe. You understand? Kodwa ngoba ngamtshela eqaleni kusakuhle wangazama ukwenza izinto kahle. Futhi nayo leyo ndimo kuthiwa lo sethwayithenga ezo-end apha koyami. Okay. Yes. Okay. And phela ngithi unomfazi. Oh yeah. Mina angisengisidodo sakhe mina. And Kahle ngiyamoshela ngiyamphekela ngimenzela yonke into. Mina ngithi abadli angitholi lutho. You understand? ayikho i-talk yokuthi ke na uzokushada. Uyasho nje So konke umakhapheni. lokho wawumtshelile. Uyazi ngaso sisame indawo wathi hayi ngifuna ukuthi yonke into nawe umphumela ngemsebenzini nami ngiphume ngemsebenzini. Nginamanga Ngaqinisile. manje ke. Usabuza nje dadewethu sichaka ngiyaxolisa ukukhuluma. Akhululeka. Umbuzo uyakuwena. Yeah. Yamuza usisi. Akangingizi. straight to the Akashoni point. lena lena. Yeah. Uyibekile nje udaba lakhe. Uyasho ukuthi wamtshela ubhuti. Ubhuti uyavuma. Sichaka ke thatha lento ke sekweyakho usisi sekutshelile lokho. Akushiye masusebenza. Uzosola ba. Hey. Ukuthi lento yothanda amsana nokugcila kwempande nje kumuntu. Yabona. Ukuthi ngeside lami ngiyayibuza ngiyayiphendula nalongisito ukuthi uma ubhuti yakwazi ukushiwa unkosikazi
angakhali ngoba akukho lesithole sakhe kuvela khona ukhalile wamlandela kodwa mayishiwo makhwapheni uyakhala yamlandela. So ucaka ukusobala ukuthi impande zakhe zayiqinile kakhulu kulo makhwapheni then unkosikazi wakhe. So mhlawumbe ke leyo nto iyona sizathu senza ukuthi azwele mangabe usesehamba even though wayimtshelile yonke into kodwa kuyazwela phela masekhamba umuntu okuyena othi mawuphefumula kungazi ukuthi uphefumula igama lakhe uthi uyaxoxa igama yonke into uyahlafuna yena kuba kanjalo mina manga Ayi mina ngithi ke kuthiwe kubantu besifazane babehlukumezeka bahlala edolweni sisa ngithi. Yebo kunjalo. So nami ngithi uBhutzamani ahlala edolweni. kanjani ehlukumezekile Athandazi. Kanjani? uhlukumezekile uBhutzamani uyakhala ngawe uyakudinga back uBhutzamani azange uthi uyamfuna back Ulobolile oba Uhambile nomfazi. umfazi. Ayikho inkinga uhambile usengakwazi Uwani ukuthi option ambuyise. Mina? akasekho phela umuntu obengiqhatha sesilungisa kunamanga benomfazi bebeqhatha umfazi akasekho Mina ngeke umfazi ngikwazi. sekuyena And nami option. sengimuve on nempilo. Into engisabisayo ukuthi kena if usisi evuma uqhubeka liyeze elinye ikhwapha Awu. mase yasala naye. Esengishaya ngenduku ke lezi Eh. nami ngimshaye ngazo. Induko ongene ngayo uzophuma ngayo. Kuba njalo dala. Mhlawumbe ke sizokubona Bhutzamani before yini akwenza kahle kahle wathetha usisi ezumakhwapheni wamfake khona unkosikazi engenza isiqiniseko sokuthi usisi mathuka uyibophezela kuwena wansakhini ngeke azabe unomakhwapheni njengoba wenza unkosikazi wakho. Usisi lona mfowethu ukuthi ngeke ngamfaka uyifakile lapha ngoba njengoba bengisho ngithi uqale ngokushiya Jacket. alandelisi yabo ngayibona lento bangeke ngathi nanayo Wona washaya udlula. angitshela lokho mina kanti hayi ngithe Kunoxhaka. zasala ijacket zasala ngabona sokusala neza ngaphansi ke manje Yeah. ngithi ngiboneke ukuthi ngeke lo sisi lona kahle kahle uyimisele ngokuba nami nje kodwa manje akafuni ukuphumela obani ngithi no ngoba vele umama wakwami angumuntu athandayo lokwese ayila ngikhona Wabona igap wena. Wafaka umuntu esikhaleni. ngathi ake ngimfake ngoba vele naye uyafisa Mayivule igap. ngiyabona yabo ngithi no lo muntu ngigcina sixabana mawukuthi ngizongabuzi ngoba naye ayibeka nje uyilindele umbuzo ukuthi awu kanti ithini ngoba lezi zinto azinasikhwamsazo la nje ziyafoldwa nje kubekwe lapha. So ingubo ezadecide yonke into. Zingubo kahle kahle la decide yonke into. Nami ngayilekelela ngomqondo wami ba no ingubo lezi Symbol. zifuna indawo la endlini. Manje azinandawo. Manje sichaka ishow indoda ayikhali ikhuluma ngokuhlukumezeka komuntu wesilisa ngithi. Yes. Lana uZamani ngiyakulahla. Ngiyazi sihlale soba uthu saxoxa kodwa ngicela ukukulahla. Walimaza umuntu wesifazane. Wokukunkosikazi wakho. Yeah. So kungenzeka ukuthi lezi induku ezenyembezi zakhe. Nami kwafika lokho sisibe ngenzeka bazi inyembezi zakhe. Ngingakucabanga nje lokho. Bazi inyembezi zakhe ngoba nalowo makhwapheni manje wavele emva kwalokho ngiphelelwa umsebenzi ngeke umsebenzi. Hayi wavuka imali. Mina into engimi ngayo ukuthi kuyena kusesomakhwapheni usuzwile ukuthi unonkosikazi. Obvious kwathi Cliff kanti vele ubuku lonely ngenxa ubuhethekile. Awuboni kuyingozi ukumuva nesilonda from kwenye indawo sisakweni because I feel like uZamani ufike nesilonda sepast. Weza naso la ma uZamani seveza kwavela wavuka ilonda endala. uZamani ushawa ngeinduku zakudala. Vele ohetheke kuzona. Khona lokho guys angifuni qamamanga. Bese ngithi sengiphulile. Yabo. Kanti nala ngimuvela khona nakhona kunenkinga zakhona. Ngoba ukuhlala kwami isikhathi ngihlale 1 year to 5 months ngingekho ku relationship. Ngoba ngithi othi ngiyicheck, you understand. Emva lokho ngithola uZamani naye ayishema ngiphathe njengeqanda. Hayi angiphathe Well done, njengeqanda. Menze kahle njengomuntu wesilisa nami ngishiye ke into zami ke just ukuthi nje ngenzela usinami phela umuntu wesilisa uyazenzela and nami ngimphethe kahle. Yabo ngimtreata like a man. Like indoda yami noma enayo vele umfazi. Kodwa ekugcineni ngokuthi la ekhanda lakhe yabona umuntu ofuna ukuthi ngila ula yabo esikhathini samanje ngendlela impilo esiqhubeka ngayo
sometimes omunye umuntu ukuthi uyambonisa kuma-relationship noma ningathandani, ngoba ngisho namanje if mukuthiwa wayithenga nale website ezobizwa egameni lami, ngoba vele angisoze ngaba umfazi wakhe. Ngabe ngimqophisile kunala ahlala khona. Okay. Sisi uyamthanda uZamani? Good question. Ngangimthanda, ngisamthanda manje. Usupholile enhlizweni. Ngi-right. Ngikuzwe uthi usumove on. Yebo, ngeke phela ngihlala ngifethi ngisingile. Usupholile. Awu, akukho ngadluli. Okay. Zamani usamthanda usisi? Hayi angisamthandi sisi. Awusamthandi? Hayi angisamthandi. Yazi mina sengimthatha njengomngani wami kumanje. Siyahlangana impela. Hayi lokho nje akukho ukuthi hayi. Hawu, uZamani. Ayihlangani-ke le nto. Ukumthanda. Uyangidida-ke nabo. Nihlanganaphi? Uthe nje wona nihlangana. Uthe wena nihlangana, ade wamgcina. Nihlangana kanje. Ukuhlangana kwethu kanjani? Ukuhlangana like angibone ngihamba lapha. Nami ngimbone ehamba lapha. Ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga engithe ngimbiza ngithumela umuntu engibona yena ngime lapha. Wathi awuzofika lapha endlini. Yabo. Lapho ke nami ngangithi ngifuna ukuthi nje sikhiphelane, sixolelane ngoba nami benginako lokho ukuthi le ngane ngathi ngayibona nje ukuthi nayi khululeke. Ingabi lokho ihambele ebudeni kunami. So nahlangana. Ukuhlangana siyahlangana. Kwasho ukuthi ukuhlangana kwethu Kunenga. kukhona la sisabambene khona. Ngoba manje Niye nahlangana? Ngizothini nje ngoba esho sekathumela umuntu ngathini ithekula inkingi alikho alikhulu lincane. Yes. And umuntu mase usuhlale naye endlini uyamazi ukuthi uthanda ngakuphi naye uthanda ngakuphi. Oh, so buya ngamabomu. Ubade ngamabomu phakathi kwenu. Umuntu sometimes ungigcwalisele nje. Mina sicha kuyangixeka lento uZamani thekade amgcina manje omunye uyamgcwalisela. Hayi asigoduke ngazathi ayikho le. Hayi ukuthi lento ingivusela ngenye into. And uyasho kwena ukuthi niyazwe ukuthini nani balaleli ukuthi wethu uyadlula. Uyabona ukudlula kwakhe ukuthi kumenze njani empilweni? Shuthi nje uzongihlaba kanye adlula noma kabili. Awesoli. Mina. Cha. Ngoba naye khona ayitholile. Khona kutholile and namandla ami ngiwashela ngimphele ngimenzela isitsha lento umfazi angayenza ekhaya. Yabo? Izinto mina ade ngizenza bengenza izinto edlule umfazi wakhe. Kodwa engeke azangishade ekugcineni. Hayi. Asambeni. Ngento angiyakhe nje ngumati. Uyababona komati usebenze njani. Uma kuphela imali kuphela yonke into. Sizele sinengane sinemndeni. If ungayicabanga ngelona ngeke uzokucabanga ngelo. And futhi uma umuntu umethi uyakubonisa ungaboniseki. Ngeke ngikwazi. Sicha indoda ayikhale yakho. Mina sengiready ukuhamba. Yazakwethu angazi ukuthi ngithini kodwa ke ake sizwe ukuthi mani Paula nani nizocabanga ukuthi nikhulume kanjani ngalolu daba lonke niyaluza lumdidileke nomama bekithi ngimlandile ukuthi ezoxazula hayi udidekile ake sizwe comment section indoda ekhaya season 2 nisale kahle kwamanje. It's the Black Life TV.